Ngikubingelele ngiphinde ngomukele mbukeli kuSponsor sekulethela zona izindaba ezifika ngaso ke esikhathi uMax ke umfoka amakhanya owaziwa kakhulu lapha ke ku TikTok ongumlandeli ke omkhulu ke wakhe ke lapha ke uKhuzani ke umfoka Mpongose kuona ke ama Blue Nation useveze ke izindaba ezingezinhle lapha ke ngaye ke lapha ke umntwana ke uMisuzulu ke oyena ke ohleli lapha ke ebukhosini ke waseveza ke nabo ke ubufakazi kuyona le video mbukele engizokufakela yona njengamanje angandi ke ngamaningi ake ngikunike yona ke le video ebufakazi balo engikhuluma ngakho umvukeli lapha ekhaya bese uyalaphana ke ezo comment section sizwe uvo lakho ukuthi ngabe ke wena uPaula uthini ngalolu daba lwakhe ke uMax umfoka amakhanya siyabonga. The drugs wayengahlonipha umntwana ingonyama kakho ungakwazi endlunkulu uthi ngo2010 wathi cha awungaphela u2010 ingonyama ingamnikezela isihlalo sayo ngo2016 kwasho yena futhi wathi cha kanti ufanele lo ngithathe into yami manje ke uyayibuza ke ukuthi uzoba nengonyama kanjani engeke izokwazi ukuthi inikeze iziyalo esizweni naseyinganeni ezilandelayo esikakhulukazi esigabeni senhlonipho okuyiyo inhlonipho uZulu aziwa ngayo kakho ongazi lapha endlunkulu ukuthi umntwana uMisuzulu unengane ezalwa umfowabo wengonyama lokho kulichilo ngokwezulu ukuhlobonga ngagcini ngapha umkhonto ucishe ngapha nangapha nasekhakhonina umntwana eSwazini unengane ezalwa udadewabo wendlovukazi